Mina mfethu ngakhetha ukulalela abangani bami ukudlula abazali bami. Uthi mina mfethu ngakhetha ukulalela abangani bami ukudlula othisha bami. Uthi noma bangikhuza kimi kwanhlanga zimuka nomoya ngibazwanga. Uthi hamba ukhulume ngami, hamba ubhale inkondlo ngami, hleze abanendlebe bazozwa kodwa abangenazo abasoze bakuzwe. Maqede ngadlulela egumbini elilandelayo. Lapho ngithole khona nje udadewethu, udadewethu besakhulile. Ngengathi ngengathi dadewethu size ungitshela ukuthi ubefuna ngaphakathi, hleze mina njengembongi ngiyalo. Uthi uthi mina mfethu ungamdabukeli. Ungamdabukeli ngoba ngahlula ukudabukela abazali bami. Uthi uthi nendoda eyangikhulisa ibizibiza ubaba kumina kodwa njalo ngamahora obumnyama ifike izongihlukumeza ngocansi. Noma ngibikele umama kodwa kwanhlanga zibuka nomoya ngayo kwabakadlodla kwanhlanga zibuka nomoya. Udaba laba bazange basukumele kodwa mhlazane ngimgobisa amathumbu bakwazi ukuba ngisukumele ngoba namhlanje nakho ngaphakathi ngiyadonsa. Mina mfethu angidingi ukudabukela. Angadingi ukudabukela. Uthe ngakaqedi wathi wathi uthe omunye nina mbongi nikwazi kanjani ukubeka ithemba kubanye abantu kanina ningenalo ithemba? Nikwazi kanjani ukubeka ukuphila kubanye abantu kanina ningenakho ukuphila? Uthi qala igeze wena ngaphakathi ngaphambi kokuba uyobeka ithemba kubanye abantu. Baqede wangibheka udadewethu wahlengezela izinyembezi wathi wathi mina mfethu nganginamaphupho amakhulu ngempilo yami kodwa ngaphambi emva kokuthi abazali bami bendele kwalamathongo ila ngabona khona ukuthi impilo ayikazi ibe lula kodwa nalo mndeni bengisele nawo kuyiwona okumele ngabe uyanginakekela kowona usungenandaba nami mina mfethu impilo yami ayizange ibe lula nganginesifiso esikhulu isifiso sokuba kube ngebe iphoyisa ngikwazi ukuba ngibopha abantu abenze kubi emphakathini kodwa amaphupho ami awazange afezeke kube emva koba abazali bami bendelwe kwelamathongo impilo yami ayizange ibe lula Maqede ngandlulile egumbini elilandelayo lapho ngithole khona nje umfowethu umfowethu naye besakhulile ke ngabuza ngathi mfethu size ngitshela ukuthi ufuna ngaphakathi hleze mina njengembongi nginike iyalo uthi wathi wathi mfethu mfethu angimbulalanga akuthi uyangikholwa angimbulalanga bangambulala kanjani ngoba Ngoba ngangimthanda futhi mina naye sasinamaphupho amakhulu. Yebo. Besinakho ukuxabana kodwa angizange ngibulale. Ukuthi kwenzakalani ngaloba busuku nami angisakhumbuli. Kodwa khona angizange ngibulale, ngangambulala kanjani? Bengimthanda futhi bekusenamaphupho amakhulu ngaye. Ngiyafisa ukuqonda kodwa angiqondi. Cela ungaze ngiqondisise ukuthi kungani, kungani kuthiwa ngambulala. Mfethu angizange ngibulale, angizange ngibulale. Bengambulala kanjani ngoba bengimthanda, angizange ngibulale, angizange ngibulale mfethu. Ngiyathemba uyangikholwa, angizange ngibulale. Usimanje nkosana yokucina.